Hello everyone, welcome to Bambatha. I'm here to update you of what was happening on Genesis namhlanje. 3 March 2026. Okay, sikhumbula ukuthi izolo uMarona ugcine utshelile umndeni wakhe ngezinto ezenziwa uGabriel kubona. Bangamkholwa uMarona bafonela uMpume ukuthi azozikhulumela naye. Abafika uMpume bambuza ukuthi uyi-songwriter noma uyi-prostitute. Avela athule uMpume bavela bafunde kwezabo ukuthi shuthi yonke lento esho uMarona ayiqiniso. Bavele bakhale kakhulu ngoMpume endlini athi nje yena abehlisa umoya uzoyilungisa yonke lento. Washo khona ukuthi yena noGabriel bakhulumile ngalento and bayilungisa. Washolo phansi uMarona wathi engivele ngazi. Wakhala ngobunje bukaGabriel umalume bakithi. uMarona wahlala phansi ethi ukhuluma noMpume esho khona ukuthi lento yenzeke kuye bengamele yenzeke bakithi. Mpume embuza ukuthi iyona into yini lena ayifunayo ukuthi abukise ngaye kanjena kufamily yakhe. Washo khona ukuthi vele uMarona ohlezi efuna ukumbona ehlazeka phakathi kwabantu. Bavele wasukuma umndeni wakaSetibek lapho uDino uyafa. Basho khona ukuthi kumele badrive baye kuyena bengazi bedunyelwe amakhanda. Bavumelana bonke ukuthi namhlanje uhlezi ekwenza kumlungela kodwa namhlanje angeke adabule. Lapho udiniwe uWendi ngoba uGabriel udlala ngezingane zakhe ezoyi-2. Kodwa naye uWendi uthanda imali kakhulu. Wathi uyazama uMpume ukubamisa. Washo khona ukuthi sebethelwe ngezibonkolo bathi ubambe uma wakhe ngoba ifuna ukuthatha ukhewe wemoto. Wavele wawuphosa kumfowabo ukhewe wemoto lapho bazohamba ngayo imoto kaMpume. Wazama uMpume ukufonela uGabriel akangayibamba. Wabesecela uMarona ukuthi amboleke imoto yakhe. Wathi nje uMarona akayeke abantu abadala benze ubulungiswa. Bonkosi ufonela uMarona umtshela ngendlela amkhumbule ngayo lapho ukhala ngokuthi kukude shem lapho uMarona ekhona. Wamncenga ukuthi uMarona eze khona ezomvusa ngebreakfast encincayo. Kanti uzothi yaphenduka uFelicia uyambuka eWendini. Akabange saceda ukukhuluma noMarona ovele wavalelisa fast kuphela inkanyamba imile lapha ayinyakazi. uGabriel weza i-event omunye umcimbi wabaculi bakhe abasiqopheleni eliphezulu kade ngalana ngazi ukuthi umndeni wakaSetibek umfuniso komsebenzi. Wathi sathi nje ungenisa omunye wabaculi bakhe wezwa ngoWendi ethi usathane kabi wena. Bababuza ukuthi kwenze njani, nifunani nje? Sizokutshela ukuthi sifunani lapho, hhayi ukuthi bamile bazombamba ngamawashing bayamshaya babuza ukuthi wayekhohlakala so edlale ngezingane zabo. Washo khona uWendi ukuthi bengithembile kanti ngithembe inkinga yomuntu. Waveka uGabriel esethethisa abantu esho khona ukuthi if nike nabhala nje amanga ngayo yonke lento ngizongibona ukuthi ngifana nobani. Kanti kuzongena uMpume khona lapho esidididini lapho umndeni uyamgiva. Usho khona ukuthi wena izingane zethu zithatha zingamavajini. Wathi nje uGabriel nina nikhuluma umbhedo umuntu waziqiliso lapha uyedwa kuphela uMpume. Lapho uWendi uthi khuluma ntombazane yami utshela abantu ukuthi lo sathane ukwenzeni. Lapho uWendi usho ngeqholo lokuthi mhlawumbe uMpume uzokhuluma iqiniso. Asho noGabriel ngalana eceleni ethi khuluma Mpume iqiniso. Avela akhuluma uMpume asho khona ukuthi bahlangene ngaye bayamzonda futhi bafuna ukumoshela future yakhe. Ukhuluma nomndeni wakhe njalo kanjalo bakwethu. Bathe besababaze lokho aqhubeke uMpume asho khona ukuthi wakha ikusasa lakhe nalana kodwa nina nifuna ukumosha yonke into. Wathi nje uGabriel indoda elongeke kabi yoMpume ahezosimangaza. Washo khona ukuthi into ayenzayo ukumvikela kanye nokumhlonipha. Wathi angeke nje azamdayisisa ngomzimba. Wathi nje nina abantu abafuna ukungimoshela izinto zami inina. Ngeke bambalani ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe nokusho umbono wakho. Bye.